Siyoloswenzile nje amavidiyo ngalento eyitabane ngoba cha yona iyanyanyisa uyazi futhi inyanyisa lokho okugcina ngci. Inyanyisa nje lokho okugcina ngci. Sikhona ke isidlathuvi engibona ividiyo yaso lapha ku YouTube beyithathile laba bama TVs lawa amancane o YouTube bayithatha bayifaka laphana. Ya isidlathuvi lesi siginqathuvi lesi somfanyana nako uyakubona nje noma kukhuluma ukuthi inkonkoni yamasemba lenja le. Kukhona lokwa lomfanyana lona onobuso obumise okwedilozi likamahosho zacile. Lo mfana lona onamazinyo angazi noma ama gold teeth in leza zinto noma ama pepenolox kodwa kugcwele nje la emazinyweni kugaxele nje la emazinyweni kuyacwebezela angazi noma iloko kuthiwa ama gold teeth or ugaxela ama pepenolox kuleyansha emazinyweni le naye le nje ethi mayikhuluma ingingize engathi ibindwe isihlame esishisayo lenja lethi mayikhuluma ingingize kukhona nje okomsunu lana okuhlezi ngingiza la ko TikTok ilebe lomfana into oyibonayo nje ukuthi umnqolo ogumbetsheni umachoba into alazikanina lenja le bekukhuluma ke lana kuchaphuthuvi la ukuthi kuyakhuluma kukhulumela izitabane umsonwenja kukhulumela inkonkoni lana kufanisa kufanekisa ngabantu besifazane labesibaziyo nayo futhi lensha ebaziyo ukuthi abantu besifazane laba esingabadoubt nabo futhi abangayidoubt ukuthi abantu besifazane lenja ke beyifanekisa isenzo salabo bantu besifazane abayigqaja ngobubhinqa abayigqaja ngobubhinqa baze bagqoke izimpahla lezi esayikhetha thina amabhinqa ukuthi sizodisplaya ngazo ububhinqa lenja ke ihambile ke yabakhotha labantu besifazane abagqoka ububhinqa ngoba kunomahluko ukugqoka isintu sakwantu kwangoni nobubhinqa ububhinqa nesintu yinto ecisha ngoba izalwa ndawonye ububhinqa buyingane yakwantu ububhinqa buyingane buyindodana yakwangoni ububhinqa akubona isintu ububhinqa kodwa buzalwa isintu kusuke ke umsunu ohlule ngokuhlaziya izinto nokudistinguisha izinto wazohlanganisa lezi zinto waze wakhotha abesifazane abagqoka ububhinqa wathi yena sithuli sithini why singabagxeki labantu besifazane insizwa niyangicasula nina insizwa niyancelebana ngiyanibuka nje manje niyancelebana nizokhuluma nje ushiphi sesihlamba nizolawula ungizwe emchunu umsangano ogcina yezwa yini nina amantombazane lezi ifebe zenu zigqoka oBrentwood nama Omega ziyimpintshe kuze kuvele ibumbu ngoba zifuna ukuqhoshelana nini uthi uyasibona isibumbu sami yasibona isibumbu sami nincoma mama umisusinqa kunale ntombane le eyi MC angazi i-MC omi i-host igqoka nje ama-Brentwood nani igqokise komuntu wesilisa iyo MC angikaze ngizwe niyigxeka nina insizwa mama azomahle mama azokufonela hello kodwa mama nidakwa la ngithule nginibuka nale ntombane le enekhumbi
angazi nayithatha nina izincelebane ngoba nicabangela imthondo yenu eyokuthi yonke into la enicwilisa khona enifuna ukucwilisa khona nedlisa satshanana niyayibungaza nisondele eduze niyikhonze nayithatha leyo ntombazana angiyazi uMadlamini noma nayifaka kumdlalo wamanzi just because she has money or muhle njengoba nisimuhle ufaka ngisho umqhele nimbungezile nimfaka la ngoba nifuna ukuthi nimdunusise nini madoda so nina nihlama nina yonke into efaka ukuqhanyelwa neqhakambisa senibanga umsindo manje ngabantu abamageys just because umuntu uhambisana nalento ongahambisani naye wena sobanga umsindo ke manje banga umsindo what nizongitshela nina ngongizwe mchunu akekho ongazi ukuthi ongizwe mchunu uyasangana ongizwe mchunu incelebani ongizwe mchunu ubanga umsindo ezintweni engenasidingo but isilo sashada uma wengane. First time in history of the Zulu nation kunesilo the royal king eshada umuntu onengane west part onengane ongiza kakazi asho lutho lapho wancelebane and then nizothi hey isizwe sakaZulu sifile lokho kwahamba undlokombane nje abantu they do as they please because there's no leader even the so-called leader iyadwanguzela wayibona phona i-royal king trenda ko social media nomuntu wayo the royal queen ilokhu iposta the everyday lives of the Zulu king. Does that make sense to you? Have you ever seen other kings kwamanye ama tribes amanye ama race kuma socials njengale yethu? Then nezoba nithuli lapho nomchunu uthuli umchunu incelebane nani madoda nezincelebane undoni ugqoka ibheshu and mawumbheka uzibonisa nje eyinsizwa eshingisa kwensizwa eyini anikaze nithi nke just because unalento ngaphasi kwemlenze enifunayo nini. Indlovukazi yamaskandi umama uDr Buselaphi lokaziwa angikaze nimgxeke ngeattire yakhe nina insizwe so called insizwe ngathi Ngqalabutho akatsukanga wa iNgqalabutho waqala eyivukani nakeni namgxeka le ntombazane le eshayile emakhumbe ekumdlalo lwamanzi le yakadlamini just njengoba egqoka kanje ya njengomfana nakeni nathi inki or naye ingoba nifuna ukucamela phakathi ngomathanga akhe yini ke pho izitabane ngoba nakho zingahambisani nalento enifunayo kulaba abanye nizoyibanga lumsindo if ku wrong lokho abakwenzayo imvunulo lo lamabhesho aqoka abantu besifazane nethuleleni ngawo labo Brentwood esakhula egqoka obaba bethu bebuya koGoli beyobuya emsebenzini ngoJune anikhulumi ngani ngakho or is because nifuna ukubadonusisa izitabane anikwazi ukuzidonusisa nisidonusisa ngobumnyama if ku wrong lokho izitabane ezikwenzile ngemali yazo angazi izolo uZulu this ibheshu laba aqoka abantu besifazane nithuleleni ngizwe even if lawa mabheshu aqoka ama stud kunani ihlangana phi ama transgender even if they are transgender man fusekani nihlangana phi musani ukhetha izinto enizoyikhuluma nina nizosimoshela idatha la nizosibangela isidini just because laba banenhlalivuthiwe nizobakhonqosela omabiyela asimamela mina nginsizwa nesivala kahlana zosikhotheni uthi wena hey asimabiyela kube wabe namasende nidakwa nakhona kodwa mase kuyilaba eningatholi luso ngabo eningalangazeleli luso ngabo senzobachaya ngemali yabo ngokuthanda kwabo
ingazodakwa nina. Customs must remain customs in every situation. Imithetho ayibe imithetho no matter the situation. Ungakhethi just because ngapha uyaqhanyelwa ngala. Ungazosibangela umsindo nina. Nonsense. Ukhowuthileke laphana wakhowutha uMadlamini nangulo sisi lo driver laphana amaquantum laphana kulento lena ushunu wamanzi leyanto leyana yamatekisi le nezimoto lezi ezigeziwe laphana ushunu wengezo loyana wakhowutha ke lo sisi lona ohleze wina lapha kuleyanto waphinde wakhowutha abanye osisi abajwayele ukuba o-MC emcimbini kaMaskandi wakhowutha ondoni nangulo undoni usisi kaSaliwa njoba athi mayecula nje uMaskandi usisi wethu eperforma kwi-staging sakhe usuke egqoke ibheshu lo mfana ke uhluleka ukujula ngomqondo akwazi ukuhlukanisa i-staging nento eserious esibiza ngesintu sethu njengabantu uhlanganisa lezo zinto ke lo mfana in the name of trying to advocate for itabane njengoba isitabane nje esiyinkonkona umsunwenja uzama ukuzo advocate ke manje ukhulumela itabane. Ngicela ke ukuqwashisa nabanye ke abathema ekhuluma lwamgodoyi bathi ukhuluma iqiniso noma bawulalela kwabe ngazuthi ukhuluma iqiniso. Ngicela nje ukunijulisa kancane ke ngithi ukuya deep kancane nginichazele nje ukuthi yini isintu, yini izembatho zesintu, bese kuthi yini ububhinqa futhi yini ongayimbatha lapha ya in the platform of ububhinqa. Njengoba sengichazile ukuthi ububhinqa abusona isintu kodwa ububhinqa buyingane yesintu buzalwa isintu. Lokho ke kusho ukuthini? Lokho phela kuchaza ukuthi kwi-platform yobubhinqa noma kwi-angle yobubhinqa ungasigqoka isintu but you are not bound to isintu only. Ungazi adopta ngisho ebhinqeni mina ungazi adopta ezinye izinto ezingekho esintwini uzi adopte wena bhinqa elizalwa isintu uze ekuyi-adopteni kwakho lezi zinto uzenze zibe ububhinqa uzigqoke ngendlela yobubhinqa ebese kuze kube ngathi lezi zinto ziyisintu kanti zigcina ebubhinqeni azikapakeli esintwini azikapakeli kwangoni. Kunelimit kunezinto ngempela lapha ebubhinqeni nje ku-unlimited ebubhinqeni kanti la esintwini kunama boundaries. Esintwini kunenqubo mgomo yakwantu asikwazi ukudlebeleka kodwa ebubhinqeni siyakwazi ukudlebeleka kwantu asikwazi kunezinto esingakwazi ukuzenza ngenxa yama levels ethu kunezinto esikwazi ukuzenza ngenxa yama level ethu kodwa ebubhinqeni we are unlimited. Ebubhinqeni siyakwazi ukuthatha into siyenze thina ngobhinqa bethu ebese leyo nto igcine seyivela kube ngathi ububhinqa kanti ebubhinqeni zonke izinto zifike ikhazimule ebubhinqeni not kwantu. Ngizama nje ukunivezela something ukuthi ningagcini ni embrace amasemba ngenxa yokungawezwe nuka. Amasemba ayanuka noma awanuki kodwa uthuvi lento eyenziwa zinkonkone umhlanzo uthuva amasemba leyanto. Asiqhubekeke ngizokwenzela isibonelo lapha ebhinqeni. Lapha ebhinqeni kuyaculwa lapha ebhinqeni. Lapha ebhinqeni kuhlelwa imicimbi
lapha ebhinceni kuyaculwa kuhlelwa imicimbi kudlalwa iginci kudlalwa obass guitar kudlalwa amapiano kudlalwa into eziningi lapha ebhinceni isemidlalweni kahle kahle bese kuthi kwantu akusikhona ke emidlalweni lapho ku serious lapho ngoba ikwantu lapho ila thina sikhona singabantu mase siqedile nje ebhinceni sibuyela kwantu kwanti sekhaya ebhinceni segroundini ebhinceni semgangeleni semcimbini ebhinceni isehholo la khona senza khona ama functions kodwa kwantu isekhaya asikwazi ke ukuzofanisa izinto zakwantu sifanise nasebhinceni osisi bethu uma bezigqaja ngobubhinqa babo bavumelekile ebubhinceni ukuthi bazigqaje noma ingayiphi indlela abayithanda ebhinceni kodwa mase sibuyela kwantu angeke ubathole osisi bethu begqoka amabheshu undoni ebubhinceni uyaligqoka ibheshu ebubhinceni kodwa undoni asidideki ukuthi mayebuyela kwantu eseqedile iperformance yasebubhinceni esebuyela kwantu ebuyela kuye ebuyele impandeni ufike abe usisi ufike abe owesifazana ufike abe yiqhikiza lapha ya ebhinceni ngeke umlobola undoni kodwa uma ebuyela kwantu undoni umuntu wesifazana odideserve ukulotsholwa